Zanari ofisina kulanje fetha ngumali Cape Town fetha uba awufetha yabo imkomeza konfethu wathina phela wena ngalo yaslima la yaslima esasasazi fethe kwathi bathi yaphetha bethazo napha sokuthi fethu thingasafiki ngala ukuthi bekunesipani sinale thinisha kodwa sengibuyile yabo lo akhulekile abafethu ingane kuphela hawu lapha wena fethu for sure usumnandi ngoba phela kudala hayi kwakubheka oh labantu laba ilihamba nje kodwa jabula mawukhona manje phala mafara washupha still well sasa lekse oh fita la taskana awuthi ngithatha manje ade ngami indlela ya khona madoda ke aphile impilo yancengeka yabo ngofethu ngijabula umbona ayithini sijabulayo manje besisakhuluma lapha ukuthi lo muntu usamthola kanjani yabo muphi leyo manje kanti phaka kamasho kusaneyinkinga namanje hawu yazi asidome kanje mfethu ashike nje bona ubhede sekwenza kwani uyazi nyama madoda yini fethu kuyatshontshwa lapha fethu amasela fethu into ongayazi la ngoba ngithi nje fethu kulamasela abafethu nje phekwawo pho manje kwenza lewazi ashaya kwivumba obunye mfethu yabo leyo kwenza baleni ke manje kwenza baleni awonje befethu bafasa ngqongqoza besibhesi yabo iklasi lapho esinokwenzisekelo lesakhona kodwa azowathola bajita yawo imaphi lo majita la wena lokho fethu sowabona sithi lezi siyabhamba lezi zinto fethu njengoba thida kanjani nje wethu ungabetana uzingenise kulayini ngoba nisayigwegwe kakhulu ungabetana usuku fethu niyokhahlela abantu bengenza ngalutho benzeni banitshontshele something mhlawumbe konke abayenze fethu labantu laba fethu kubani ungena la amakhelwane yabo kungekho bakhipha iscreen sonke fethu abantu bafethu hayi bafethu angikhuluma indawo ethi asihlale phekwawo batshontsha khona le round yabo nje labantu fethu babaqedile ngisho inkunzi fethu bayibamba khona la fethu emgaqweni basiqedile ngoba ngithi mina sahamba nje mina nawe sibulala iphala uzakhumbule lapha yini lapha yani siqeda phela kudala phela wena ashayidi ekhaya wena kodwa fethu abekumeke lezi zakudala ake sikhuluma into yamanje ukuthi ukhasali yale empilweni senanjani screen sama kumele ejezini umethola futhi hayi mele bantu hayi guys asibona khona kwenza mina kumntaka fethu ukuthi bangena kanjani ngoba kunama-backlight lo muntu nabo sikhotheni lekumba phela ayikho into abasebe bengayenzi bangena noma kuthiwa imbobi bangena noma kuthiwa imbobi ncane sebefuna lento abayibhemayo basuke sebefuna ngempela ngoba ungathola ukuthi nale fresh skin abayithathile bavele bayidayisa 200 ngendlela so-charger nefoni ekhathi seyihambile shopping ma-out izobonana awodlawa fethu isikhathi sesihambile nami kumele ngibone ukuthi hlanganisa kanjani because inengane engagcine ngiyivale kodwa manje ngibone ukuthi hayi sesinyaza manje bafethu sathi woke sewokudla ngombono sathi vele selokishini hayi kanjani futhi lento futhi seqala ngomkhazi nje yabona manje ngifuna imali saphatha sifuna ukubheka manje ngaleya usanda kuyiqala nale mpilo leyo kwaze kwaphela ungakhali hawu kahle manje masehleza qale kanje yakalala nasebusuku bakuhlezi ngishawa isizwe la kana mengabhemile manje ngifika ngitshontsha
Manje mfethu ngoba ngamubona manje kabayithi manje shut up ngakwazi ukubabona ngakwazi ukubabona bahlala angibazi bahlala mfethu ngazi babona nje bedlula lapha baba ekusele ngiyayifuna imali yami njengamanje ngathi sizohamba sobabheka manje ngifuna matika and then when Lapho sosha hayi to correct njami mfethu ngidayisa ama laptop ayikho umuntu omaziyo ufuna laptop ngiyamhlangayo ngicabanga malini ngishela malini mfethu bathi ngidayisa 1.5 kodwa uma unayo incane mfethu ngangikhaphuna nakhe ekhaya mina ngine-1000 ngiyacabanga mfethu ngishayela nange-1000 sure letha la iphone ngishuthele manje ubaba uyaghosta abafuna abantu abaningi like mfethu maye mfethu yabo uye manje mfethu oba ngiyaphuthuma yabo hayi vele ukushuthela nje kuphela ngikulinda la nawe ke ngizohlala la mfethu ayila costa phela le babi yabiza baba shane uma ngabobheka phela ngiqalile futhi ayishuthi phela manje ngitawane dawana manje siqala obheka nyanyane awuphuthume mfethu correct yasho ne-aro olha pus nada tem pessoal ila costa gasolina Olha,
Bafethu ukwazi kathanisha wekhona umuntu esibonayo noma imoto noma yini lapho. Mfethu, la kumchitha memele uphathe imali esinokho. Hayi nina ama-out nina bafethu kanti njani nina bafethu? Niyathanda ukujajana kusase-early, kusa-early bafethu o-6 and-understanding. Futhi nifike la erowundini ningazi ukuthi nizowenzani. Hle wona usenzile. Uthi uzofika nayo manje kuseni. Kodwa manje futhi usuzositshela indaba yasemini usitshela nge-olet lakho. Anikahleni bafethu, imali yeqoleka kohola bafethu. Ngathi ngisagqoka icathulo eyibhobo kanje bafethu. Ngathi ngisahlula ngisho ukuyiwashela ama-andama yikho insipho, imali yensipho bafethu. Hayi kodwa nawe mfethu uyahlekisa mfethu. Wavuya ikomika wena mfethu asiserious wona uzothatha. Madoda ayikho enye itopic engingakhuluma ngayo ngaphandle kwemali. Everything hlezi ngikhuluma ngemali. Bafethu. Phela thina uncle thina sinokubheja kancane esinukile. Ya mfethu ngiqinisile wena mfethu. Ufuna ngigcwalisele ngamalini? Ngu-5 rand uncle. 5 rand imali engaka. Kodwa akuthini ngoba yini bafethu? Ngizoninika yabo. Mfethu wena nawe mfethu ujabukhangeza mfethu. Ngaqinisa mfethu. Indaba ungasiqinisi manje uncle. Hayi kwamanje ukuthi nami content safuna ngisafuna ukuthenga i-airtime. Inkinga nje lo 5 rand uncle sodlala ngayo esinukile bese sibheja ngani uncle. Hey, angihlangene phela nalokho. Nginikile into ade nifuna. Phona Hayi madoda. Sicela isincane nje uncle awuzwa sibonga lokho siphila ngona. Wena ngeke ngizwe ngawo. Wena wethanda ukukhuluma. Ngeke ngizwe ngawo yes. Okay. Uyasangana lo ma-OLED. Ufuna uhlezi nathi usulow. Ukuphumule phela ama-OLED ukuthi asi-day off. Ngiyadana bafethu ngicela ukuthi uzohlala la imini yonke lenzile bafethu. Ngicela ukuhlala ngibhekane nabo. Hayi bafethu ngiyipila bona. Ya ma-OLED awuphumule. Nami bafethu ngisangale eroomini lami. Ma, ngithanda amakhokho. Indlela ngane yamawubingeli nganoba kade wangigcina. Yema ukhathele ukuchima ngamatembu manje ngiyawacela amakhokho. Anje le ndlela yokukhuluma le. Ande. Indlela yokukhuluma nodadewethu le. Ngicela amakhokho kahle kahle. Yini indaba ukuthi uma ufuna amakhokho ungahlali phansi ukuthi ukhulume nathi kahle. Ngenze kanjani lonto? Akade ngangwacela amakhokho kuthiwa ngenyanga ezayo. Ande ungakhuluma nomuntu omdala ngezana. Hayi. Ma, nawe ngisicefo nokwakho nje. Hayi, ngengane hlonipho. Hlonipho ande. Ngikhuluma ne-OLED kanje. Awuhlaza umshaya. Hayi nawe kodwa sisikade wadinga umshaya. Umshaya singabedana kuluphi kanje. Akamhlonipho ande. Hayibo. Wena njani mfethu? Ahlangana no-Andile la ngaphandle ehambe ekhuluma yedwa ekhanya ehambe exoxa inda. Andile singamona sikhuluma kahle kanjani. Wenzani? Wayizwa into ayikhuluma noma wakhe. Uyafena kokamanje. Ukufuna amakhokho amasha ikonto iyamkhafa vele. Uyamthethisa uthi ufuna amakhokho amasha. Wena wathula kanjani umdala ku-Andile ekhuluma noma kanjani? Ngizapha yamandla ngangayithola bese ubona lapho. Uyiphi? Uphuma manje mfethu. Manje Uzothelela nje ndelela kanje. Hayibo. Ngiyazazi bengenza ande. Hayibo ngempela Andile ungenwa yini? Angimazi Yena umuqakile. ande la kamhlophe akazi ukuthi umba wakhe. Hawu. singazama Ngishaya useshintshile.
Hayi ukuthini mina into engiyibona uma already kumele nihlale phansi nike nikhulume naye. Mhlawumbe ngathi ubonisana naye. Ngathi emtshela futhi u-anti wakho ukuthi ahlale phansi kahle futhi amtshele kahle lento ayishoyo uma wakho. Uyancapha uyaphuma. Umile singanabe. Hayi yabona-ke le bafethu idinga omalume nje thina ngeke sikwazi ukuyikhuluma kahle. Kwana mase sephenduka umdlwema. Hayi. Angazi ukuthi umntwana omncane kanje ungahloniphi ukuthi uzokwenza kanjani. Mfethu ngalunga kanjani kuma mabahlala lapha. Safuna ukushaya. Bazofonelwa phela. Ngiyani le mfethu ukuthi yenzeke manje mfethu. Wena pho uzokwenzani ngalokho wena? Useka mbanda. Ambani. Chwaye izitama nini. Ngizokudisa amathela plan kanjani futhi. Sho manje futhi sicela kanjani ke la futhi unali bhaya futhi mhlawumbe yabo. Singathola ibhasi enhlazini. Buka phela ifoni plan kanjani futhi. Bese ukudlulisa phela. Ngicathi ngingathola mina ibhaya mina sinawanga phela. Awulingakephi phela, yazi phela ngiqalekile mina manje phela so phela. Walokhu intutisa phela. Simele vese mashele khona straight manje phela. Simashele khona. Vese mashele khona. Hlala kude lo, hlala kude. Hlala phi phela? Hlale kachipo. Asimashele phela. Angisiveli nali ibhaya phela malini phela mina ngishaya ngo-60 la mina phela simashele. Yamanje wena ucabanga nobhemile. Take me down south, no way. If it's coming and it's in my hesitate for Wena sabe lo khohlwa TV bese wakhuluma nami ngitshela sithini la yangane phela. ayiyangane bethi ngabe ngiyayivusa manje iyaphethe mina Khuluma phela into ecacile futhi ngizwe phela. yabo le yangane bethi sifuna abantu bethu abafaka amazini nje ayimanje Manje wena ufangani ngizinyo be right yangane phela. ngithanda zithi ngale yakho vele wena Yami phela ngayishela phela. Kodwa sayishaya ngami manje. Benar man, ya sih betul. Oh iya. Pimpe pada mencoba dengan bulan.
nje wena Sure ngiyamthola umuntu omphethe futhi omaziyo nje futhi ufuna ama-laptop anje. Hayi mina azi nami ngiyifoni i-laptop mfethu. Sure futhi onayo iphone ngikushuthele nje. Hayi ikhona mfethu. Wafetha ngabe singena sobabili ngikuthuma futhi abafuni abantu abaningi. Hayi ushesha. Sure anje kushuthela noma singafuni. Hayi okay. So, Yebo baba unjani? yakho mfana ongenelanga. Lutho mfana wami waphi mfana? Angimazi nami wami. Hawu kahle mntami ngenzela mhlawumbe uthi mfana unqamlile phela la ekhaya sakabe u-freeway. Hawu. Yebo ngani yami sorry wenzeni? Hawu bethe konke azongishuthela. Hawu sorry mntana Mnxese hamba umbheke nje lapha umbheke ngenze ukuthi sangamthola. Phuthuma. Thanda wena wedwa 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 Skola balo. Sinda bafethu shosho. Shayele leti. Ubona isona isikwameni sicwela ucrown la. Isona lesicabanga financial umsebenzweni Mele sisebenzisane. Akuthini ema-out nathi into engifuna ningenzele yona. Akuthini khona i-container njengale kaSiphethu kudasa ibhayizana omama lapha i-TTs. Ufuna ningibhekele khona ningishayile lokhu njani i-breaking lapha fethu. Ngiyamale laphana bafethu imali lapho nje fethu. Dayisa ishishwama lapha. Dayisa ishishwama sithothele. Lapha sababana nobhawu. Super duper clean when I pull up. I started to see my dreams, yeah. Essex on my feet when I pull up. I saw this in my dreams, yeah. Wishing you success, even though I know Abethi kunento engidlayo mfethu. Yazi mfethu kunento enzala ngala Mfethu akhumbula ukuthi ngiyasamshisa ngale ngasephakama. Baba ngisamshisa bafethu ngiyamphupha lo mjida bafethu. Ngiyamphupha lo mjida bafethu. Kuyena ngqombethe. Lo mjida bafethu uyabuya ebusuku mfethu. Angazi singathola noma imali sithole noma intelezi noma inquma ngibalazi bafethu. Ngiyayiphupha le ndoda bafethu. Ngiyamphupha lo mjida bafethu. Sinenzani njani mfethu? Baba akhulume wena phela wena umshisa lo mjida kwenzeke kanjani ngoba mina umjida ngiyamphupha. They kicking me when I was down. Had to focus on the win and keep it positive. Bobby Brown, my prerogative. It was all a dream, it was all a dream. KO in the cover of a magazine. Riding in the machine. Yena kanjani Kodwa uyena kodwa washo ama-out. Adabu nesinyama wafethu ungaphaya. Hawu nje wazi ngathi Konteko ngayo. Ubona into engiyela kulo ufatha befethu. Ala. Hey.
Come, aspetta scoleno, ma bafetto, non vuoi. What's Hey, ma frega pietro. Ti devi scuola, non so me slim, ma gli altri scommetti da fare. Oh, si assinde. Sai, oh, but. Shy. Oh, shy.
Phela ku. Manje. Ngoja phela. Ukhala ngani? Yo, siyaza nganga. Ngakutshele ngani? Ufayibanga. Lo uthatha amaphela. Kusikule uthi shangazi mina phela. Hayi khona. Sure. Lemali. Ngayi impela. Akusuke siqoqe ngene. Okay, sure. Ngoba ngiya lento mfethu. Ngifuna ukukhathela amaphoyisa nabami. Ngoba ngini. Akla amanye amadoda. Bengazi afika. Azi ngiwatshelile wanqumelile isikhathi ngathi awafike ngo-6. Ngiyathi mina olethile yazi. Akuthini ngisawubeya le mali la ngale. Ngiyabuya manje. Okay. Mina nawe kuphela wazi ngiyamali ukuthi lapha. Impela. Ngidayisele le phone le. Udlulise nje mhlawumbe lo la mali mhlawumbe ngo-40. So expensive. Sure. Full clipper. Man. Angehla nginyuke. Yeah. Full clipper please. Sona mapara. Ngidayile. Awuyipushe fana, awuyipushe fana. Ikhona impela imali. Push. Masheke, eh? Wenze njalo please. Sebenza. Baphela kanjalo ngoba papa uphila emaphezulu kuthiwa noma kunje baphezulu. Hayi mina ngithatha isinqumo sokuthi hayi kuphahamba umbulala nje. Great, la ngabisela lo njabulo madoda nabe ngela manje. Bafethu wole bantu lapha sesona amapara manje. Awusayicoshisa ini. Sebasipha mla abantu laba bafethu. Ikhona sibafethu nesimane sigadle yabo. Awuqinisile isikhathi ka. Vele aphethe mina vele sengithoya impahla enkulu aphethe yabo. Singashaye nje eclean. Sawubona sikhulu. Ukuze ayikho umuntu awumaziyo baba ofuna ifoni ngidayisa ifoni la ngemali encane. Hayi mina. Hayi yebo ngoba wena nje baba imali encane nje 400. Mina ngi200 baba. 200 imali encane nje uyazi nawe baba ngisebenzela ikhaya mina. Ngifuna ukuyokwenza ekhaya. Ngi200. Mase senza njalo uletheke le enzobuya ngine. Ngiyabona uzosungithole nini noma ngesonto elizayo. Sonto elizayo. Hayi ngiyabonga baba. Udaphatha abadlali siyanda phezulu. Mfethu strong nje manje umbhabhisa. Ya nje ngalapha eserank phezulu. Serank. Ya. Ngesimanje. Ngoba seshikile lokho sekuchikile ntathu ngalapho. Nje bathoje mfana wakhe lokho mfana nje hamba nalo siwaqedile abafana ngamaphone. Bafethu ngimbonile namtita uma nomunye umtita angazi ukuthi aselifoni noma yenze naphezulu ukuthi aphuthumele bafethu asiphuthumele ngiyaphuthumela bafethu yentela asawubheka uyosiluza lo muntu uyosivulela lo muntu wethu bafethu. Hayi mfethu. Sure, bethongisiza nje yami yabo lo.
ngidlulisa into la ngidlulisa ilo ama-laptop ayekho umuntu omaziyo shaya ama-laptop umalume wakho hawu phela manje bese sikhuluma into yamanje thina yabo leyo nto othi kushuthele isikhohlweni ngizokushuthela nje ungilindelayo ngizokushuthela ngibuye manje Mashana la story futhi. Zithini wenzani? Ngiyothenga ngithunywe ekoleni. Oh, futhi idayisi lo futhi idonsa la futhi yabo iclipper futhi wayibuka nje la. Lazi nami ngiswele ngifuna ukugooglisha into zesikole. Iclipper futhi into esheshayo njalo. Yami uthi nami ngithunywe ngalo futhi nami iclipper futhi. Amasenze njani futhi? Lethi imali phela, lethi imali. Ngiyeza futhi manje. Let's up. Professor, uma ngijida ngalapha ethi ngithunyiwe lapha esitolo ngithunyiwe olet ngawe yalazi ngikostana afike wathi ufuna ungidayisela ifoni ngegradi fethu yazi shothi manje mina ngimtshela ukuthi hayi fethu ngithunyiwe angifuni ifoni yabo shothi manje mase ngikhiphela isibhamu futhi mase yangikhomba bese ngingatatazela futhi qoyijakhethi ebomvu futhi ngimjida futhi ngimjida efuna uthatha ifoni yami idayisela wena hayi futhi angiyithathanga fethu bese nangikhomba ngiyamazi ngala Equipa alemã, não equipe fez. Ó, pra fazer equipa, não mulher, eu acho que não pra fazer equipa. Vamos lá dentro. Yeah.
Siyabonga kuphele nayi bafethu. Hello? Hello? Samsa. Ego. Mali ukhuluma nini? Bafethu two chains. Yabo mthanda amancane. Ejathi ngisedile ngayo. Wena ngikushilo isabelo. Awuthini? Wena. Banga ngawo. Befethu umfuqo isitamba. Thank you manje. Mana nikuzohlanyisa mina la mina. Ngihlanyisa la fuck. Shit. Try it out. Azibuza. Hey man. Papa! Boa, Pet! Jamula, Pet! Jamula, Pet! Oh, wait. Boa, Pet! Shit. My name is God. Damn it. This is majestic. Maba! Sino mshana? Bakwenzakalani? Bamdubulile. Manje kusini uphi ngambona la? Simthathile nje ngododumbu. Damn it. Wow, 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 wow.